wenyama, but uJohane ubona izinto ngamehlo omoya. UJohane uthi wambona uYesu Kristu emile phambi kwakhe, uthi inyawo zakhe ibingathi igolide, uthi ubuso bakhe, amehlo wakhe ebegcwele umlilo. Uthetha lamazwi uJohane, uyambona uYesu Kristu, but akamboni ngamehlo enyama, umbona ngamehlo kamoya. And izinto ezithethayo ayizinto ezaziwayo ngabantu, uthetha izinto ezingaziwayo, uthetha izinto ezingakhilekanga ebantwini, uthetha izinto ezikhileke abantu abasemoyeni. Ubhala la mazwi uJohane, uYesu Kristu ethetha naye. Ngexesha ethetha uYesu Kristu, uJohane ubona amazulu. Ezinto azithethwa nje, uthetha ezibona, ngoba uJohane uthi kwaculwa ingoma entsha. They sang a new song. Imizi iyayibona lento. Akathi kuthiwa kwaculwa, uthi okanye uthi Yesu Kristu uthi kwaculwa, uthi kwaculwa a new song ethi you are worthy, wena wethu ufanelwe. Hayi, amntanisi iyachaza le ndawo leBhayibhile uba they were the scribes, they were the 24 elders who represent the tribes of the nation by nations, language by languages. Bahlele etafileni, bahleli, kukho imithandazo ebikiweyo esibikelweni, iyaphuma le mithandazo isuka to the nation by the nation, the tribe by the tribe. But le mithandazo, mntakanisi, ngokusuka kwi-stripe by stripes, zikhona i-stripe by stripes ezihleliyo etafileni, ayiziswa kuzo, kuthiwa ngubani ofanelwe kukuvula le ncwadi, kuba nofanelwe nokuthatha le mithandazo, izikhalo, izililo zabantwana bakaThixo basemhlabeni. Now the song that they sing, but ufanele, you are worthy to open the scroll and break the seals. Ithi iBhayibhile zasiswa phambi kwakhe imithandazo yabantwana bakaThixo. Ufika ibhala, you are worthy, for you are slaughtered, ngoba wena wahlatshwa, ngoba wena igazi lakho laphalala, ngoba wena wasitheka, ngoba wena nale mithandazo nezikhalo zezabantu bakho abathengayo, ngoba igazi lakho lilolodwa laba lamandla wokuthenga. Igazi lakho lilolodwa laba lamandla lokusitheka, lasisusa kwiilanguage zethu, lasisusa to our tribe, lasisusa to the nations, lasenza abantwana bakaThixo wakho. Igazi lakho lasithenga, ngoba wena wahlatshwa, kwaphalala igazi, futhi igazi lakho lafana negazi lemihlabelo. Igazi lakho lakwazi ukusithenga, lasisusa. Igazi lakho lakwazi uba lisenza abantwana bakaThixo wakho. Oh haleluya, oh haleluya! Ngizothetha namhlanje, ngizothi sathengwa ngegazi elinamandla. Mama inhloko, sathengwa ngegazi elingafani negazi legusha, sathengwa ngegazi elingafani negazi labantu, sathengwa ngegazi elinamandla, sasuswa. Uyabona manje namhlanje, noba ungathiwa awusenabazali, bakhona abazali aba-adoptayo, bathi bayakuthatha, bakwenza, bakutshintshe isename, bathi bakwenza igama, isename yakho ibe kasename kalikaho, bathi igazi lakho soze, noma bangaxhela imihlabelo, noma bangaxhela ntoni na, they will never, never, never change you to their lineage. They will never, never, never get the power to change you. Noma sowuhamba nami lukokalikawo, zizawuhlukuhla besenza ngayo. UNkulunkulu uhawukile noma sebethanda nenjabulo nokuvela kwethu akuzifana, even our shape akuzifana. But eli gazi ithi lasithenga, lasisusa to our stripe, safana naye, safaniswa naye ngegazi. Ukuhamba kwethu kwafana naye, ukuthetha kwethu kwafana naye, ukwenza kwethu kwafana naye. Hayi mama uxoxo, hayi mama uxoxo, abathekwe ngegazi lokuthetha kufana naye, ukwenza kwabo kufana naye. Kuthiwa they are Christ like. Kungoko kusithiwa we are Christians because we are Christ like. Sifana naye, sifana naye ngokuhamba, sifana naye ngokuthetha, sifana naye ngokwenza, ngoba sathengwa ngegazi, sathengwa ngegazi, sathengwa ngegazi, sathengwa ngegazi. Ithi your blood has ransomed us, your blood has ransomed the people for God from every stripe and languages and people and nations. Athi verse 10, and he have caused them to become the kingdom of priests for God, and they will reign on. Hayi man, hayi man, igazi lakho labenza baba the kingdom, baba the kingdom of God. Wabona, one dasithatha nge-kingdom, the kingdom is the place that has a king reigning in it. Wabona, the nation that has a king, that nation become the kingdom. If there's no king, the place cannot be the kingdom. But it is the kingdom because there is a king that reigns. Now, if you call them to be a kingdom, because we have the king that is in the throne of heaven. Ayasibusa emhlabeni thina. We have the king that reign in heaven. His name is Jesus. You have carried up, you have the king. I have the king that reigns in heaven. Noma sekwenzeka ntoni na, but we don't report in the heaven in the king that reign in the earth. But there is a king. There is a king. We have the king that reigns in the throne of heaven. We have the king that reigns in the throne of heaven. And it is like, and they shall reign. And they shall reign. Abona phezu komhlaba, we have made the kings. Phezu komhlaba. Uba sehla ngeli ithi you have made them the king in earth. See, we are the king in earth. There's no situation that can defeat us. We are the king. We reign in heaven earth. We reign upon in everything. Kungoko elithi izwi in the book of Genesis, kwani kwigunya kwathi name. Name everything in earth. Sanikwa igunya. Sanikwa igunya lokubusa phansi emhlabeni. Sanikwa igunya. Hayi, ndizoxelela namhlanje that you have the authority in every situation. You have the authority. Hey, Nasiphi na isimo unegunya phezu kwaso. Unegunya nakwesiphi na isipho, noma na uzobona ngathi anamandla kuso, but you have the power. You have the power. Masingalawulwa si-situation, masingatshintshwa sisimo. We have the power. We have the power. We have the power. Kwiikhesi besihamba kuzo sasuswa ngegazi. Kwindawo besikuzo apho amandla wethu enyathele khona sasuswe ngegazi. We was the children of the living God, but sasuswa salahleka, but salandwa ngegazi. Silandwe ngegazi. Noba uAdamu wayilahla le nto, but silandwe. Silandwe ngegazi. Silandwe ngegazi. Sinamandla aphindaphindiweyo, sinamandla aphindaphindiweyo. Akho nto phantsi emhlabeni esibhakabhakeni nokumelana nathi. There's no situation that can stand us, ngoba thina silande ngento enamandla, silande ngento yoyisayo, silande ngento enamandla, ngento engaphelele ngamandla. Esilande ngegazi. Noba usathana ngaba, kodwa uyazi uba silande, silande ngento ethethayo sesingathethi, silande ngento esithethelayo, silande ngento esibinelayo, silande ngento ephilayo. Silande ngento ephilayo. Ngeke usathane silwa, ngeke usathane evuka amandla, ngoba uyazi that into esilandwe ngayo akho nto enemelana nayo. Yemana, akho nto enokumelana into esilandwe ngayo. Let us stand still, ngoba into esihlanjwe ngayo iyasimisa, iyasinqobela. Atohlabene nayo singena pho kuthiwa siyongena khona, saphuma pho kuthiwa siyophuma khona, ngoba singena ngegazi, siphuma ngegazi. Hey, inamandla lento, iyaphila, inamandla lento, ingumlilo lento, inamandla lento, ingumlilo lento, iyaphila lento, ayoyiswa lento. Hey, iyafohlela lento, ingenapho kungangenwa khona. Inamandla lento. Ithi iBhayibhile, yathi Yesu Kristu ebalanda emkhathini, ithe bemkhathini kubonakala izandla zakhe emadongeni, izandla zegazi. Alicimeki ngoba linamandla, lingumlilo. Uthi lithi iBhayibhile usathane lijonga iyatsha, ngoba linamandla, lingumlilo, liyaquthiwe. Ithi iBhayibhile lathi na uphalale eKalvari, ithi the curtain breaking through, lahazuka ukhuselo. Yathi ke uphalala igazi, lahazuka ukhuselo, izinto zakudala zatshabalala, kwavela izinto ezintsha. Hayi, kwavela abantu abahlanjwe ngegazi. Savela, savela sinomlilo, uSathane angasazi, savela sikhazimela, esavela sishajiwe, savela singenasono, savela, savela, savela sisonisa, savela sinamandla aphindaphindiweyo. Yathi uSathane ufuna ukuma phambi kwethu, akaba namandla okusimisa. Ngizothi namandla lento, ngizothi namandla lento, ngizothi ngumlilo lento, ngizothi ngumlilo lento, ngizothi ngumlilo, ngizothi ngumlilo, ngizothi ngumlilo. Abahlanjwe ngegazi abafane, abahlanjwe ngegazi bayakhazimula, abahlanjwe ngegazi abayiswa, bayayisa. Bayoyiswa abahlanjwe ngegazi, bayoyiswa. Elithi iBhayibhile, those who are born by God, they cannot be defeated. Sesinopiki, those who are born by God, abavele ngokoThixo baloyisile ihlabathi. Abazale ngegazi bazoyizisile into zehlabathi. Abahlanjwe ngegazi bayoyisile ihlabathi. Abayiswa, hayi abayiswa, noma uSathane useyigcina ubuyisile, noma uSathane useyicelebrate, baphakama bokwe-submarine, banyuka kokwe-submarine ethi bengabonakali behamba phansi komhlaba, ivele ikhukhumale, ivele iphakame phansi kwamanzi, ivele iphakame. Hey, thina siyonyuka, thina siyaphakama, eyasoyiswa thina, eyasoyiswa. Oh, thank you, Jesus. Oh, Jesus. Uye besabhayisa asoyiswa, asoyiswa thina, asoyiswa thina, asoyiswa thina. Ngizothetha nawe namhlanje, Jesus. ngizothetha nawe namhlanje. Sizidelela mani, sizidelela mani, sizidelela mani. Oh, Jesus. Singelinye ihlanga thina ezingeswa, singabanye abantu abangeswa ethi basicinezela, ethi besicinezela sibe siphakama, ethi besicinezela thina sibe siphakama. Siyoyihlaka thina, singabantu abathenge ngegazi, singabantu abathenge ngegazi. Asicindezelwa, asicindezelwa thina, abesicindezela kungona besiphakamisa, abesicindezela kungona besinika amandla. Besibeka phansi siyajabha thina. Hey, ngabe sicinezela besinyathela siyonyuka. Hey! Hlobo luni labantu ethi becinezela sibe siphakama. Hlobo luni labantu, hlobo luni labantu, hlobo luni labantu ethi sibacinezela. Hey! Bebengaphumeleli. Hayi, thina sibuyi muva ngoba silwela ligazi. We are not going back. Back was never, but forward ever. Asimuva, siya phambili. Asimuva thina. Hayi, zasuswa lezo khese besizibambezela, zawiswa ne-altar zobumnyama, zawiswa. Thina sasuswa nakwi-generational cases, samuva nakwi-altar zefamilies, sasuswa thina, sayenzwa izidwala ezitsha, sasuswa, sabunjwa ngokusha, sadalwa ngokutsha. Wathi indlela zabo azisoze ziphinde zifane. Senzwa thina, senzwa ngegazi, senzwa thina, senzwa ngento enamandla, senzwa ngento engaphelelwa ngamandla. Senzwa soze mina ngifanise nabanye abantu, soze mna ndihlanjwe ligazi. I'm not the same. Uba wena uyakoyisa, soze uboyise mna, ngoba mna ndihlanjwe ngento enamandla. Kukhona apho ndifakwe khona, ikhona into endafakwa kuyo, ndaphuma ndingafani. Ikhona into endafakwa kuyo. Uma ungandibuza nabo andiyazi, kodwa into endiyaziyo uba inamandla le nto. Into endokuxelela yona iyaphila le nto. Into endokuxelela yona iyoyisa le nto. Into endokuxelela yona ayoyiswa yona. Oh, Jesus. Hey, isuke ezulwini, isuke ezulwini. Athi Johane xa imbona, athi nango ohlamba suse zonke isono zehlabathi, ohlamba suse zonke izono zehlabathi. Akoneli ukususa izono zabantu, kodwa zonke izono zehlabathi. Hey! Uhlamba suse, uhlamba suse sonke isono, sonke isono sehlabathi. Ihlamba isuse zonke isono sehlabathi. Hayi mani, hayi mani, uhlamba suse sonke isono sehlabathi. UJohane utsho mbona uYesu Kristu esiza, uthi nantsi imvana. Nansi ivana esuke ezulwini ehlele emhlabeni, izothatha zonke izona, ethi izohlamba zonke izona. Hey, nansi ivana isuke ezulwini, eyohlamba zonke izona. Inhlangano ethi yohlamba inhliziyo ayenzi ibe mhlophe. Iyosusa konke, iyohlamba sonke isono, iyosenza sibe mhlophe. Awusendivala, awusendivala, ndizothi inamandla le nto, suyenza ibonakale ngathi ayinamandla, suyenza ibonakale ngathi ayinamandla. Inamandla lento, linamandla igazi likaYesu, linamandla igazi lakhe. Linamandla igazi lakhe. Iva kuxele lento, wonke amagazi ayaphila, kodwa kulamagazi aphilayo elinamandla lelikaYesu. Mamuxoka le nto funeka siyiphile to the point yokuba uthi ubone noba ungenza u-blood test ingavele ithe mazulu. Funeka siyiphile le nto kuzofika kwipoint yokuba mana ithi izandi azive naye to this point, noba kungenza i-blood test ingamphika umana, ingavele ithi izulu. Make siphile lento, make siphilele lento, hey, make siphilele lento yakuba sathengwa, sithengwe ngegazi into enamandla. Make siphilele lento. Akula situation ohamba kuyo, zazi uba uthengwe ngegazi. Kulo meko ohamba kuyo, zazi uba igazi linamandla ukwedlula yona. Hayi, awundiva. Kule situation ohamba kuyo, be sure uba igazi linamandla ukwedlula yona. Sothandaza, masibe njengenyawo, sothandaza. Let us stand in our feet. Sothandaza. Hey, sithengwe ngegazi thina, singabanqobi, siyanqoba. Sithengwe ngegazi thina, sithengwe ngegazi namhlanje. Ndifuna namhlanje nje kawuthandaza apho bekhona, uthandaza uzazi uba unegazi elawuthengayo. Kulo mthandazo sawuthandaza, ndifuna ume kwiposition yokuba ndilelwa ligazi phambi komthandazo wami. Hey, kuwam umlilo wegazi. Ndifuna kasithandaze ngoko sazi uba noba uyazithandazela noba uthandazela bani, wazi uba phambi komthandazo kuhamba igazi, kuhamba igazi. Siyavala, siyazavala, siyathandaza uba Thixo sincede, sincede sukubona ukubaluleka kokuthengwa, sukubona ukubaluleka kokuthengwa, ngoba igazi sange liphalale nje, kodwa bekukhona icebo, icebo elo singabantu sililibalayo, ngoba once walibala the purpose okuphalala kwegazi, kufika kwipoint yokuba ungawabona amandla wegazi. But when you know the purpose wokuphalala kwegazi, will automatically know the power of the blood in your life. But because we don't know the purpose, we don't see the power of the blood. Namhlanje siyothandaza nje, Bathixo, kasenze sibone icebo lakho. Let us see the purpose of the blood. Let us see the purpose wokuba wena uhlatshwe. Let us see the purpose wokuba wena usikwe. Let us see the purpose wokuba igazi libhobhose. Let us see the purpose wokuba lidlala igazi eKalvari. Sawuthandaza uba Thixo senze sibone the purpose and see the power of your blood. Let us pray. Father, egameni lenkosi yethu nguYesu Kristu.